Uyawangibona shwenye uyawahlenyezela izinyembezi wathi umamama wathangwale wawungeyona inhloso yami ithemba lami uyawangibona shwenye uyawahlenyezela izinyembezi wathi umamama wathangwale wawungeyona inhloso yami ithemba lami. Diye Nomathemba, kusukela liphuma ilanga lize liyozilahla kunina, awudluli emcabangweni kumina. Isimo kimi kusenzima ukusika nehlobo ngihlale ngicabanga ngawe. Impilo kimi inzima ngihlale ngicabanga ngawe mihla namalanga. Ngihlale ngicabanga ngawe ngoba ngiyakukhumbula futhi ngisakuthanda. Nginozama ukukhohlwa kuwe kodwa kube nalomcabango ongikhulayo enhlizweni othi ake kuthiwa impilo isihlukanisanga ngokuhlala ngabe sikuphi mina nawe namhlanje ngempilo. Abazali bethu banesandla njalo makuphuka isithiyo sethu. Wena uzalwe inkanyamba yamaphakathi kwethu yangiphuca yonke injabulo yami sengiyibambe ngezami izandla zombili. Sinokubhala amehlo mangicabanga ukuthi imuva lami labezathu ongamukeleki kubazali bakho ngikuthanda. Mina ngangafa ngifele wena kwangafanele wena kumawakho ungilwele ungivikele. Ngangithi mina umsebenzi womzali ukusifukamela sikhulise njengamatshwele ukuze sizoba nekusasa eqhakazile hayi ukuphikisana nezinqumo zethu esizithathile alwisane nothando lwethu sisuke sesilikhethile. Ngithi Diye Nomathemba. Uyawangibona shwenye uyawahlenyezela izinyembezi wathi umamama wathangwale wawungeyona inhloso yami ithemba lami lalisekhona uthando lakho Thanye lalisekhona uthando lakho Thanye kodwa ngangineke ngiphula imithetho yabazali ngake ngixolele lalisekhona uthando lakho Thanye yalisekhona imizwa yakho Thanye kodwa ngangineke ngiphula imithetho yabazali ngake ngixolele wathi ngicela sihloniphe umawami ithemba lami wathi ngicela siyekele nto lona umthatho kamawami lesi sinqumo samawami ngicela ungiyeke ngihambe. Impilo vele njalo iyenzeka ungasifiseli okuhle ngaphandle kokufa kodwa ungangiphi ithemba lamanga masungishiya kanjalo. Angilindele lutho lwamuntu kumuntu kodwa ungangiphi ithemba lamanga masekubalula ukuthi ufulathele uhambe ungishiye nje kanjalo. Iba neqiniso mina uqonde nje ngoba isithembiso zamanga zingakwazi ukungiholela engcindezi ngifike ngiphelele ethuneni. Mina ngafela abazali bami ngimncane ngihlale nginethemba lokuthi ngolunye usuku uyofika nje stranger sibe umndeni kumina. Ngihlale nginethemba ukuthi ngolunye usuku ngiyohlangana nomsamari olungileyo yaletha intokozo nenjabulo empilweni yami. Kodwa noma uzongiqambela amanga uzongenza ukuthi ingabe ngisakwazi ukuthemba omunye umuntu oyofika emva kwakho. Uma uzongiqambela amanga uzongenza ukuthi ngigcine ngilahlekelwe lokuzethemba ngibe nengcindezi ngibe nokuzenyeza ngibuze imibuzo eminingi ngibe nampendulo ukuthi yini wrong ngami. Ungani umuntu ofika empilweni yami kube lula ukuthi ahambe nje angishiya phulathele kanjalo. Uma uzongipha ithemba lamanga ufike nejabule empilweni yami masiyafuletha uyangishiya kahle kahle ungibulala lethemba lokuthi ngolunye usuku mina ngeke ngife ngedwa. Ngisenethemba lokuthi mina ngeke ngife ngedwa kodwa wena mozofika empilweni yami ungiphe injabulo maqedela onjabulo uyithathe uhambe nayo awuhlukile umuntu ongibulala ngiphila. Eqinisweni just destroying my only remaining chance of trusting a stranger. Iqiniso ukuthi one of the strangers khona uphethe injabulo yami nekusasa lami. Just don't kwazi ngizele kahle masethamnyama.